kanti ke siyazi ke ukuthi njengoba sikulelo hlelo longizo online ke kukhona futhi ke nezinto ezenzekile eNingizimu Afrika ehamba phambili ezitrendayo. Ayikho into etrenda njengamanje eSouth Africa edlula inkosi yamabhimbo akhona nje emhlabeni engakaze zabonakala okuthiwa uPatrick Mfowethu. Lo muntu wakwangubani emsinga usiphoxile isibongo sakwangubani uPatrick uphoxile indima kaMaskandi ngoba waziwa njengomuntu ocula uMaskandi kwasukuthi izweke libhekene nesizungu libhekene nokugula libhekene necoronavirus lamukela noma yipi imfaduko nje eqhamukayo. Ayikho into ebheda njengalento eculwa lo muntu okuthiwa uPatrick kodwa manje utrend umhlaba wonke mangabe ngempela engasho njalo ethi ke uyinkosi yoSimphiwe Sheme no Justice kanye no Silexa Ntuli ke uqhamuka namaskandi wamahlaya hayi ngavuma ke ngoba ngisho uVusiximba mayingavuka emalibeni athi qhamthushu engabe ngathini mayingabona uPatrick enza nje. Eshe Mabhenci uqhube nje lenkosi yaMabhenci. Ngalolu daba luka Patrick ungizwa kasize ejahane nontanga yakhe bammele ontshatha le akahlwane nengane mawukuthi ingane ibhimbile akahambe yestudio yena eyokwenza kangcono kuno Patrick kanti ontanga bakangeze sebashona nje bebhize thuwana nengane sebafa uqhube njalo Thana Bhe Bangizamcuna uphethe malini ngoba uPatrick uphethe kulelodwa. Bangizamcuna uphethe malini ngoba uPatrick uphethe kulelodwa. Bangizamcuna uphethe malini. Ngambele mfaqeda umona madoda nasephumelela ngoba yini ngawe lelo cindezela ingane zabantu ngoba usuphumelela. Bangizamcuna uphethe malini ngoba uPatrick uphethe kulelodwa.